Bazalwane namhlanje sihlangene lapha ukuzocela kuba uNkulunkulu abusise amasimu, imbewu namageja ethu. Akukho esingakwenza ngisho okuncane nje ngaphandle kwakhe. Uyena umilisa imbewu akhulisa izilimo azaveze nesivuno. Yebo phela nathi masisebenzise imbewu elungileyo sithele nomquba lapho kufanele khona. Asikhuleke. uNkulunkulu Baba wethu siphe umhlabathi wokulima nembewu kuba sihlwanyele. Usinike izandla zokusebenzisa izinto zonke zokulima namageja. Siyakubonga Baba ngazo zonke lezi zipho siphe zona. Namhlanje siza kuwe Baba Somandla nembewu yethu kanye namageja ethu. Zibusise Baba zonke lezi zinto. Yenza ukuba imbewu yande ngokuphindaphindwe kakhulu uze umsebenzi siwenzele ukukuthanda nokukudumisa wena. Lokhu sicela ngoKristo inkosi yethu. uNkulunkulu wathi umhlaba mawuveze utshani nemifino ethela imbewu nemithi yezithelo ethela izithelo ngezihlobo zayo emhlabeni, kwaba njalo uNkulunkulu wabona ukuthi kuhle. Masithumisa uNkulunkulu, sibonga ngoba usiphe imbewu ukuba sihlwanyele izandla zokusebenza. Bongani yena, dumisani igama lakhe. Asiphindeni, bongani yena, dumisani igama lakhe. uNkulunkulu ungifundisile ihubo elisha, ihubo lokudumisa uNkulunkulu inkosi. Bongani yena, dumisani igama lakhe. Ngokusinika umhlabiso ukubonga uSomandla, ngibonge igama lakhe uNkulunkulu wethu. Bongani yena, dumisani igama lakhe. Bongani uNkulunkulu ngoba ulungile, uthando lwakhe lume naphakade. Bongani yena. Uyohambela umhlaba awunisele awusuthise ngomcebo. Bongani yena, uyoyani igama lakhe. Imifula kaNkulunkulu iyachichima ngamanzi ukuze ilungiselele izilimo zomhlaba. Bongani yena, dumisani igama lakhe. Unyaka uthwese ukulunga kwakhe, uzothi usudlula kutholakale okusuthisayo. Bongani. Ilithando lokubonga ke ngizosho ka4 ukuze sibambe isikhathi. Sophendula ke ngale ngoma abadala ngithemba basayikhumbula. Siyakubonga, siyakubonga, siyakubonga Baba. Baba usizulwini uyasithanda futhi uyazazi nezinswelo zethu singakazibiki. Kungakho sikuthanda ukubonga ngenxa zonke izinhlanzi zasemanzini, ngenxa yesivuno sanyakenye, ngenxa yomhlabathi ochumileyo, nangenxa yemvula esiphiweyo. Siyakubonga, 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 siyakubonga Baba. Siyakubonga Nkosi ngempilo enhle einkonzweni zethu, ngamandla asemadodaneni yethu namadodakazi ethu, nangokuhlakanipha kwabadala, nangokuthokoza emsebenzini wethu, nangokukhula kahle kwabantwana bethu. Siyakubonga, siyakubonga Baba. Siyakubonga Nkosi kubantu naphakathi kwezizwe. Siyakubonga ngokusipha izinto ezilungileyo ngenxa kaKristo. Siyakubonga ngokulunga kwakhe kwabagulayo nabancane. Siyabonga ngokuphilisa kwakhe impumbuthe nabakhubazekile. Siyakubonga. Siyakubonga Nkosi ngokupha abalambileyo ukudla, ngokufana ngokuvuka kaJesu Kristo, ngokuhlala nathi isikhathi ngezikhathi.
siyakuthandaza Baba, size kuwe nezicelo zethu, sigcwele ithemba, umisa amasimu ethu, Nkosi sizwe. Nkosi silalele ngomusa. Awusiphe isinkwa sethu semihla ngemihla, Nkosi sizwe. Nkosi silalele ngomusa. Ipha imfuyo yethu amandla ukuze isisebenzele kahle, Nkosi sizwe. Nkosi Hlahlamelisa imbewu esizoyihlwanyela uze uyivise kalukhulu, Nkosi sizwe. Nkosi Qinisa izandla zethu ukuze sikwazi ukwenza umsebenzi, Nkosi sizwe. Nkosi silalele ngomusa. Busisa amageje nakho konke okwethu esilima ngakho, Nkosi sizwe. Nkosi silalele ngomusa. Siphe umoya woxolo nokusebenzisana endaweni yakithi, Nkosi sizwe. Nkosi silalele. Gcina abakhulu bethu bahlale bephilile beqinile, Nkosi sizwe. Gcina abantwana bethu bahlale bephephile beqinile, Nkosi sizwe. Nkosi silalele ngomusa. Gcina obaba bethu bahlale bephilile beqinile, Nkosi sizwe. Nkosi silalele ngomusa. Yandisa imfuyo yethu, Nkosi sizwe. Nkosi silalele ngomusa. Phelezela kude amasimu ethu isomiso neziphepho, Nkosi sizwe. Nkosi silalele ngomusa. Baba, wasinika abantu bakithi asebedlulileyo kuba basikhulekele kuwe Baba ukuze siphephe. Siyathemba namhlanje basasivikela noma sibashiya kulomhlaba, kodwa basasithanda ngoba wona somandla simakade awubalahlile nawe uyabathanda. Siyazi ukuthi ba unqoba lomhlaba sewabapha isabele emandleni akho kusiza ngokuthembisa kukaJesu. Siyawuphendula sithi sikhulekeleni nisivikele. Nonke nina enadlula esenihlalano baba wethu ezulwini. Nonke bantu abadala bamakhaya ethu. Nina nonke bobaba enanilondoloza izingane zenu. Nina nonke bomama enanakekela kahle izingane zenu. Nina nonke izinsizwa enayisebenzela kahle le ndawo yakithi nisaphila. Nina nonke izintombi enasebenzela amakhaya enu nisaphila. Manje ke abanye bethu abenza izicelo zabo ukuze umsebenzi wethu wasemasimini kulonyaka ubusiseke ube nomnotho, inxuse iphathelene nokutshala nokulima. Baba, yamkela yonke lemthandazo yethu ngoJesu Kristo inkosi yethu. Sihlaleni phansi ke.